singahloniphiki asingaziphathisi okwabelungu. We are Africans. Uma kuukuthi mina ngizokhanvasa kufanele ngicela ukuthi ngizofika lapho hayi siyadlula nje kurukudu umuzi womnumzane la kunamathongo la kunabantu labanikazi balomuzi kuzonzwana uyabona le nto yilezi izinto esingazixoxi yilezi zinto kwenkathi umuntu uxoxa hawu usuka kwasho wacima kodwa bese zisala zishaya wena uyabona le nto yebo kufana makushoniwe uma kushoniwe ekhaya sekufika nabantu abangaze bangene kwakho bazokhala uyapi akaze nje bangene labantu emlambo omunye sengawena kumkhizi sehambile besizozulana nomndeni hawu ngoba sefile benhleliphi hambani sindingi manje badinga ukududuzwa laba basele ilalela mama Khoza umuntu ningamduduza nina ningabaduduza abasele ngithi but duduzani musani kumncoma bengingamncoma ingane esaphila kusuke okay sengizosho kaKhoza ukuthi uDudu Khoza ube njena kwasho kwacima angithi yabonto enjalo bengingasho ngane esaphila mina ngifeke kwaKhoza ukuthi hayi cha bandla benkosi zonduduza kanje kube kuphela ngizama ukuthi asingabi osomathuba ngoba akuhambisani negceke nomuzi akuhambisani nobuthina omunye uzongiphikisa okwakhe lokho that's fine kodwa ngizama ukusho ukuthi yizini egcineni ezisilimazayo yingakho emandulo kwakuyekuthiwe uphuma emzini onjani lokho kwenziwa kuma programs esekungilanga lokho nabo bekhipha lokufakaza obushoyo into ethi ayifani kwi program kulungile okay isendlini la yebo kwi program kulungile lapha ya kulungile uyayibona le nto ngizama ukuthini lama ngizama cha mama Khoza ngizama ukuthi lana asingakhohlisani siphila ngiyakuzwa musa ukuhamba umkhize kade usihle emvundla ungamthakaseli esaphila unokuthile ngakodwa ngoba naku bewusebenza naye sewuyo cover up no ilo ngikuphikayo mina wazi kahle kamhlophe ukuthi sisaphila besingathintani singezwani usuyahamba ke manje awuzile wena nobuhle emagcekeni akwamkhize uze nokuzofakaza ukuthi ngihambile so lokho kuzokushaya wena qobo lwakho lento esithi ubuntu ngithi yeah so ngamanye amazwi sihlupheka nje sihlupheka ngesikwenza thina nokwenzeka lahlala khona nesikwenza kwabanye abantu bese kusishaya ke kusihlupha lokho ngoba okuningi okusihluphekisayo akuyikona ukuthi kufanele uthole umuthi ukuze ulunge uke ube nesilonda esingapholi onyawo esingapholi ube nezibhobe ezikushaya ubusuku nemini uzilapha uzudele kungethi ishu ungenzeki lutho uyazi ukuthi inkinga ikuphi inkinga isekutheni yilokho okwenze ekhaya emagcekeni wena umama unomsindo ekhaya ubaba unomsindo ekhaya zikushaya ibhobo ushawa abadala ngoba awuhloniphi umholi kukhona okwenzile emzini yabantu ngokungabi neqiniso ushayiwe yiloko bese uthi ufuna ukulala ngeke uzulapheke so lesigcazelo lokho leso silona